Siyabingelela kakhulu babukele emakhaya udokotela wenu lo Mgibe wensizwa. Ngithanda ukudlulisa lokhu ukuthi asivalile siyasebenza. Udokotela uyozavala emhla ka-5 January. Ngiyavala lapho nami ngiyophumula kwelakithi eFriday. Kubo bonke nje abadinga usizo nabangidingayo bangifonele bangithola kulezi namba. Nalawo sibize khona siyakwazi ukuthi sihambe size sifike khona. Njengoba nibona nje manje ngisendleleni. Okudinga ukuthi ma ungidinga ufone kusanesikhathi, wavela ufike nje ekhaya noma uthi kusasa mkhulu ngiyeza. Isho nje kunesikhathi umkhulu akwazi ukukuhlelela zonke izinto zakho osuke uzidinga ngaleso sikhathi. Ngiyabonga kakhulu, niphile nonke. Abahambayo baye emakhaya babe noKhisimusi omuhle, badle kahle, nihloniphe. Ma ubuya ngonyaka ozayo ngoJanuary uzosithola sikhona, siqhubeka nokusebenza, siqhubeka nokukulekelela kuyo yonke into. Umuntu kumele ukuthi azithembe kuwo konke azama ukwenza nokuthinta impilo yakhe. Nempilo inakekele, impilo idinga ukunakekelwa ngezinto ezithize ukuze impilo iphakame. Ungahlezi umndawonye ukuze ukwazi ukuya phambili ukuba nempumelelo enhle. Phumelelani ke, akube kuhle wonke, niphathe kahle, nihloniphe abantu besifazane, ningabashaya abantu besifazane madoda, nibahloniphe kakhulu abantu besifazane. Nabashayela sebethe ukuphuza imponjwana ningakwenzi lokho ukuze sikwazi ukubonana, inyama isahlangene nokuphefumulo. Ngithi philani ke. Ngiyabonga udokotela wenu lo Mgibe wensizwa, ngiyanithanda.